Dokotela, ngiyafisa ukuthola la singaphambi ukuthi sigijime sobheka lapha ngezincingo. Makithi ngiyabuka nala. Wena ke mlalelo lokhoza FM sengathumela njalo ama voice note. Voice note ungayithumela kule nombolo lakho le 0791639874. Ngiyafisa ukuthola la dokotela into ukuthi bukhona yini obuhle noma mhlambe sibheka ubungozi qala siqale ngapha bukhona ubungozi kulento bese sibheka nokuthi bukhona yini ukona ke ubuhle. Well, yeah, lalela mhlambe sikhulume ngobungozi ngoba mhlambe ikona okuqavile ngoba kodwa nobuhle bukhona. All right. So mhlambe ubungozi kula ukuthi kakhulukazi if kuumuntu already osenenye i-relationship yabona sekubungozi ke nje lokho kakhulu if kusonenye relationship ngoba uzohamba manje umithiso u-ex, okay, wena sukwenye relationship, but also iba ingozi i-relationship ya ex if kuukuthi wena uthembile ukuthi ukulala naye lo muntu kusho ukuthi senibuyelene kanti akunjalo. All right. If nizobuyelana no ex kumele kube nokukhuluma nokuhloniphana kucace futhi uyabona. Yes, futhi kwazeke ukuthi sahlukaniswa yini kudlule lapho. Okay. Kunomngozi futhi if kuukuthi nahlukana nje no ex senizolala nina kodwa kwakunamanga kwakune cheating kwakune abuse thizeni phakathi wena suyayiziba leyo nto suvele nje uzolala no ex kuyingozi leyo nto. Okay. Kuyingozi futhi ukuhamba ulale no ex kanti sokunezingane uthola ukuthi mhlambe ziyamfuna ubaba wazo ruma wazo sesizothemba manje ukuthi kusho ukuthi yabona kusho ukuthi manje ukubonile nje uthi uyaphuma ekseni uyabaleka kanti ziyambona izingane sokuyingozi lokho. All right. Now kuyingozi kakhulu kodwa kuwena nasengqondweni yakho if kuukuthi if ulalile nalomuntu kodwa uthi uma eseqedile uzizwe uzinyeza ingozi leyo. If usulalile naye uzizwe angathi ungcolile ingozi leyo. If uzinyeza uzizwa ngathi umdinga mo uyalangazela khona lo shoda khona even more khona isilonda sivusile ngokuthi enze njalo. O uthi uma deni naye ufisa ngathi ule kubheka ifoni akafona nakasafoni lo muntu. Uyingozi futhi if kuukuthi ukufonela ebusuku kuphela ngesikhathi eqhanelwa akakufoneli kodwa emini or kwawena uyabona ukuthi angathi uyangifihla lo muntu uyabona. So ikhona into ukuthi umanyonyo ukuthi uyanginyonyobisa you know ngoba iqiniso ilesi sithana zami if kuukuthi ngempela lo muntu kumele angabe niyabuyelana naye naye uyafuna ukuthi kube neclosure leyo nto ihamba nokuthula kodwa akakhulu ihamba nengxoxo. Ngoba if kuukuthi ke sengiphendula omunye umbuzo wakho wesibili ukuthi if kuukuthi kunobuhle lapho kumele lobo buhle kuqale kuhambe nani nengxoxo yokukhulumisana. Okay, yokuthi number 1 kwenzekani ku relationship ngoba kunabantu ngempela olala ngoba ezokurevenge wena kuphela ezophindisela kuwena awazi wena uzitshela ukuthi wamjolela mhlamba umjolela mhlamba wamjolela wakubamba senibuyelana nje yena ufuna ukubuyisela kuwena. All right. So ukuthi nibe ne honest conversation nobabili ufuna ukushiya nawe ulimele. Yes. Yes, so ukuthi nibe nengxoxo ukuthi nikhulumisane honest ukuthi kwenzekani sifunani siyaphi phambili nomunye asho ukuthi yabo lese ngikhona manje sokhona umuntu esenginaye kodwa njengoba sisikhulumisana sinawe sengizimisele ukuthi akwenzeke kanje ngizomshiya lo muntu or kanje if umuntu ithini lento if umuntu uyambona ukuthi uthi hayi nawe chakela nje sobona ngendlela akakazimiseli lo muntu lo ngoba if kuukuthi ngempela nizobuyelana nalomuntu akubonakala ukuthi ngempela kukhona ushintsho lama behavior. And enye into mhlambe ngifuna ukuyiqalisa ngoba lento is medical ukuthi abantu ifelala no ex uthi ngoba vele sasivele singayisebenzisi condom alale naye engayifakile icondom awu Nkosi aqhube kanti lo muntu khona lesebuya usehambe kakhulu sephethe izifo and kuningi nemoya konke nje kuningi asekuphethe manje lo muntu ledlula khona besebuya nje useyisecond hand njalo ngaze nge-second hand kodwa kukhona okunye okumsekhondayo akuphethe uyabona. Yes. So asigijime sibone ukuthi samthola le mhlambe noma balelele ababili. All right. Ngoba sibheke futhi nama voice note Ukhozi FM sawubona Sokhozi sawubona sawubona asidlulisela Ukhozi kunjani khona njani siphilile yebo siyaphila uthini wena ngicela nje ukubuza mina kubuza nje kubeni Mm. bengicela ukuhlukanisela kuleli gama la X
ukuthi ngoba kune ex boyfriend bese kube ne ex girlfriend. ubaba wengane umuntu osezalisile. ingane Yeah. ezingakutholisa ingane Yeah. Uyanqamuka ke uyaqhamuka imali uthi ubaba wengane uyafana ne-boyfriend. Ubaba wengane uyafana no-boyfriend. umuntu nje ethandana naye engazanenzisane naye Oh. kuleli gama le-ex boyfriend ukuthi kuyefana i-ex boyfriend Okay. Look uzoyichaza udokotela kulungile. Akangahamba. nanokuthi ke mshengo bengingeke ukuthi ucaphele kancane ukuthi mina bengikholwa ukuthi amanzi akama khona aphindane khona. Okay, kulungile. Nangu udokotela efuna ukukhuluma nawe. Ubaba wengane yini wena ngifuna ukubuza lokho kodwa uthi ngikuphendule kuqala before ngiphendule. Uma sithi uex kusuke kusho ukuthi leyo nto umuntu asedlulile kuyena lo muntu, alright? Whether banengane naye noma banayo ingane kodwa kusuke kusho ukuthi sekudlule abasathandani nabantu. Okay, whether basathandani nje kukhona omunye umuntu asethandana naye lo muntu noma akekho kodwa khona into yabaxabanisa bahlukana, alright? Now kunabantu okazitshela ukuthi ngoba ewuma wengane yami kusho ukuthi kuyohlala njalo angikwazi ukuba uex. Cha, awukwazi ukuthi ungabe ubaba wengane, uyohlala ubaba wengane kodwa lo owesifazana akakwazi ukuthi ehlale engowakho njalo uma senicabene usu-ex wakhe. Okay? Yes, ngifuna ukubuzwa kuwena ke ngoba ngiyayibona ukuthi ngawe lento. Okay, wena unoma wengane, right? Yes, manje ngokwakho awungixoxela uzitshela ukuthi njoba ewuma wengane une right ukuthi ulale naye yini noma mumdinga noma inini. Anginayo right mina ngikholelwa ukuthi dokotela kuyefana mina umuntu esifazane umuntu esifazane ngicela sifana naye ngeke ngithi une-right ukuthi alale nami esikwenza suke sivumelene ukuthi ngakasiwabili mina ngikholelwa Cha ngitshele ngawe-ke wena wenze njani wena noma wengane yakho. mina noma wengane yilo ngitho ukuthi esikwenza sivumelene nathi siwabili Yini le nisuke niyenza? Yini? Nisayenza noma senahlukana? hey angifuni ukuthi abanga mina ngithatha ngale yanto ukuthi angazi umhlukwane noma wengane yami usho ukuthi kuyenzeka ukuthi Yini nisuke yenzekayo? mhlawumbe ukuxakeka ukuhlalazelana ngisho kanjani Oh. kodwa kubonela khona njengangithi ukuthi amanzi la ibekhona aphinde futhi kube njalo Manje manibonana ke kodwa ke manibonana vele ninazi wena unaziphi inhloso ngayo? inhloso zisuke zibekhona Cha Isithini? wena nje ithini inhloso ngaye? bangumthanda umuntu kuseyinhloso ukuthi kumele ngimshade ngokungosasana Oh. So lokho enikwenzayo ke ukuthi kube on and off khona ukho unyamalale angamnyamalali kusekwenzekani? yile kwengachaza msheki ukuthi somhlawumbe kokuxakeka ngezimzekelo sokuhlawumbe ukuxakeka Ngesikhathi usathatha umsebenzi. Yeah, ngesikhathi usathatha umsebenzi kodwa bekhona futhi Omunye. uthandana naye. yabona ke manje kwenzekeke mhlawumbe uthola ukuthi ebekhona mhlawumbe umuntu Loyo ke okhona ke ithini into yakhe nenzani nina naye? Niyalalana nje awunayo inhloso naye. njengokuyizinga lento Sikhuluma ngawo. And futhi omunye umbuzo kuyena ke lo wena othi uthandana naye ke ngaleso sikhathi. Ku right yini kuyena ukuthi naye if enobaba wengane naye athi ubamsile ngawe nje kodwa uyalala nobaba wengane uzozizwa unjani wena ifenza lokho yena ke? njengokuthi nje ngithi akukho right kodwa mina ngithi asithathe ukuthi ingane vele ngisho ngayo mina kuyefana okwenzeka kuye nakwenzeka kumina kuyefana uma wena ungathola ukuthi uyakwenza nje obothandana nje naye uthola ukuthi njoba kuyimpela sonto nje uzobe Ulali no ex noma uex uthola ukuthi ube ukade ubaba wengane yakho ungathini. ngeke kahle nje mangawusho Okay. Isibhlungu inhliziyo ke ukuziphole yini ongayenza? Uyambukela noma uyamiyeka yena uphinde ubuyele kuma wengane yakho.
iqiniso kumele ukuthi ngixoxe naye. Kodwa mina waze ngicela ukunika advice. Mina ngithi xoxa nawe baba, yezwa, xoxa nawe kuqala kuze wena udecide ngempela uhluze ukuthi yini wena oyifunayo, ngoba uyabona ngenzeka ukuthi ugcine usulahla okukhona ngongekho. Kukhona kulento oyenzayo okukhona kodwa futhi khona ongekho, and ungagcina suzenza umuntu ongathembekile, nokugcina futhi nalozo omkhetha kanti usezwile ukuthi wenzani, agcine sekuphindisela kuwena sekulimaza kulihleka isithunzi sakho. Wena kufanele udecide ukuthi yini oyifunayo, ukhethe lokho okufunayo. If kuukuthi uma wengane zimisele nje umlobole nishade naye kwazeke ukuthi kodwa muhambile emsebenzini umfihlela ngazi ukuthi khona umuntu wesifazana omunye osuke wenzani naye, kodwa kwaziwe ukuthi ungqo ethi noma ekhona umunye umuntu wesifazana azi ukuthi wena unonkosikazi owuma wengane yakho. Ngizwahle dokotela, yabona nje ukuphatha ubuhlungu, ngize ngambona ephothe nengane yami, ephothe no-boyfriend. Ubani? Uma wengane. Uyabona-ke ukuthi okuyayo kuyabuya, so ungalahleki, angikuhleki sithandwa sakho. Kodwa wena dokotela ngokwami usukhulumile indaba ingayo ubhuti. Yes. Lesikhuluma ngayo. Indaba ingayo ukuba kuya ngami wena bhuti, kungabe uyayibhukhela wena uthole wena ukulapheka ngoba inkingi kuwe. Yebo. Bonke laba abantu abasebenza sibabalayo sasingakhuluma nabo, kodwa into ekhona ingawe kuqala. Kukhona ukulimala dokotela okwenzeka. Yebo. Kukhona impela ukulimala okuyena. Manje naye ungathola ukuthi mhlambe even ukulimala kwakhe ilokhu kwamawengane kwaye lento ayenzayo. Manje useziduduza kwayena ngalo untombazana omunye oseceleni, umuntu enamthandayo uma wengane, kodwa uma wengane useyamhlukumeza. Kanti mhlambe uma wengane ukwenza lokhu ngoba ebona yena ukuthi akamisile kahle. Misa indaba yakho baba, ulungise nonkosikazi wakho uzobuyela kuwena. All right. Kulungile dokotela, sihlale kakhulu lensizwa. Ngizofisa ukuthi sidlulisele abamasibuya sinoma Yes. futhi cishe uthi awu3. Ezikhathini ezinzima zokulahlekelwa, iklayenteli iyoba nenduduzo nozwelo kuwe. Akufanele ubhekane nobunzima bonke. Kuye lo ofanele wabhukhela. Yes. Yebo, ndakubuthi ofulela eMedilution. Ulimele kakhulu. Ya, umuntu olimele uyalimaza. Uyalimaza. Yabo manje yonke indawo la inika khona. Uyakunika.